Hello everyone, hope usuku lakho luhamba kahle. Unfortunately namhlanje ke elwamndini kaDon Mlangeni alihambi kahle neze, even iSouth Africa yonke nje izilile ngenxa yokushona kwakhe uMr Don Mlangeni. Naso ke istatement ke esishoyo ukuthi ngempela iqiniso ukuthi uDon Mlangeni akasekho emhlabeni, esikhishwe umndeni wakhe. Abangamazi ukuthi ubani yena lo Don Mlangeni, waye actor kuBambo Lwami, Sgood is Nice, ziningi nje izinye izitori a-actor kuzona, ziningi nje, uyi-legend la eSouth Africa nje njengoba nibona lana kuBambo Lwami. Phusha indaba ye-divorce ngoba uyazi ukuthi usuthandana noBheka ngithi akulona iqiniso lelo David. ya thumelana lesihlova sakini ukuthi ngivurivaye ngoba uyazi ukuthi usuqomile. Uphuzile David angithi? Hey wena wazi kahle ukuthi awuthembekile wena. Hleka ukuphatha indoda yakhe isebunzimeni. Ngizangitshela. Ngeke uphumelele kuphi na kuphi. Usuqedile? Hey man, ngaqeda kanjani man ungidelela? Ungenza isiphuphu, ungenza isidanyampupu. Cha osamba. Hey, upale. Hey, tango. Okay guys, sivala lapho ke video namhlanje siyibeka unqi. I really hope ukuthi enjoyed noma ize neindaba ezibhlungu, but I really hope ukuthi indaba lena ngikulethele kahle, wakwazi ukuthi uchazeleke kahle. Anyways, ucommente rest in peace ukuze simhloniphe ubaba uDon Mlangeni. Nawa. Anyways, yeah, I'll see you in the next video. Ungakhohlwa ukuthi usubscribe ukuze phela ungaphethela ama video afana nalawa. Bye.